awuhambi ngekhanda uma usulotsholwe, awuhambi ngesiketi esiwu1 cm uma ingane entombazane usukhishelwe inkomo usulotsholwe. Ma usulotsholwe nje kwesinye isigaba usukwelinye izinga, usuwehlukile, awusahambi utholakala emakhoneni. Uma usucacisile nje wakhipha impahla waqoma ukuthi wena uthanda kwabani, noma bethiwa usakhiphanga impahla kodwa abazali bayazi, sekwazi imindeni ethile ukuthi wena nobuhlobo nomfokabani, kunento ongasakhona ukuzenza. Isikakhulukazi mase kuphuma inkomo awukwazi ukuhamba ngekhanda kuye edrobheni noma uhambe nje emphakathini, ngoba uma ngabe inkomo iphuma zisuke iphumela ukuthi zibone unkosikazi, zibona umuntu osengakhona ukuzogada leli khaya, ezoba isecurity laleli khaya, hayi ezoba inkosikazi esebenzayo, ezoba isecurity ethi noma inkosikazi isebenza kube ukuthi iyalenza icebo lokuthi ikhaya livalwa. Angilwisani nokusebenza, angisoze be-against nokusebenza. Impilo yamanje ngiyayiqonda inzima, kubiza yonke into ey'tolo, kukhuphuke yonke into, kudinga ukuthi kubangiswane. Kodwa engilwa nalo lokuvala amakhaya, siganelani phosi izinsizwa, sitshelelani ngokuganwa uma kumele kuvalwe amakhaya. Ngilwa lokho nje kuphela. So ngisekuthenini-ke uma usukhishelwe inkomo uma kuphuma iy'nkomo ziya kulowo muzi, zibona ubukhosikazi, zibona umuntu ozoba isecurity ozogada leli khaya, zibona umuntu ozoba umzali kuleli khaya, ozophatha iy'ngane ayizalayo nangayizali. Ukuphuma ubukhosikazi buyinto eningi kabi uma singayikhawunta. Abukho lento engicabanga ukuthi bukuyona ubukhosikazi. Akukho-ke lapho kuvuma khona ukuthi ingane entombazane imisilotsholo ifake 1 cm iphinde ihambe ngekhanda. Ngiyazi kuzophawula amadoda aqala, hayi iduku lafika namaroma, ngoba sinenkinga yokuthi sithi sikhuluma iy'nkulumo ezakhayo lelizwe kube kukhona amadoda amaningi azidumba safa ale kumathole funeral. Maningi amadoda omdlalo, maningi adefenda ngisho ibhlue, hayi ibhlue kaninankinga umuntu umephethe kahle nje. Sidla namadoda amaningi umdlalo amadoda futhi ngohleze ngisho le azodefenda kuqala kule video. Wona kuqala uma ngabe ngithi mina iduku umuntu efana nawo uhambe ngekhanda bethi iduku lafana namaroma, kuza amadoda kuqala uyothi ngishilo. Ngani yabantu banomqondo ojethu njengowekholwa, ngibazi kahle nje. Ngisekuthenini-ke ububi bokuhamba kwengane ngekhanda, ngelinye ilanga ake ngithi nje mhlawumbe edrobheni eshowe ayazi ihlangano nomamezala wayo ehamba nodadewenu, ngoba isikhathi esiningi abazali basuke bengamazi umakoti wakho, ingodosi yakho noma intombi yakho isuke yaziwa wena mhlampe nodadewenu noma nabanewenu. Useyamfica uhamba ngekhanda sethi ma nangu umakoti wakwakho. Uma nje emlamela umakho uthi uhamba ngekhanda akafake lutho ekhanda esekhishelwe inkomo, umbuzo oqala, pho umakoti wakwami uhamba ngekhanda, cause yena usayikhangisa njengomuntu osalindele ukuthathwa. If ihamba ngekhanda akakhombisi ukuthi uyingodosi, ngoba ngisho intombi mayiqomile ikhipha impahla kuyahlukana kulayini mayisina. Engakaqomi uyabona ayikaqomi, esiqomile uyabona lethi iqhikiza kwakuphathwa ngisho isagila amaqhabanga lawa amancane ukuthi amaqhikiza lawana aqomile angakabi nangane, ongathi mawusufuna uthando noma sewuhlulwe insizwa uhambise kuona inkulumo ukuthi bosibanibani nangu sibanibani okazibanibani uyangihlula ngamagama. Umsebenzi wamaqhikiza uthatha leyo ndima leyo ayidlale. Uma ngabe selotsholwe futhi ahlukaniswa ngokuthi afake uhlalu, afake njalo ucu nomutsha, kusho ukuthi la amaqhikiza njengoba esina nje lapha aselotsholiwe wona, isiyingodosi yomuntu. Isina ngani? Ngocu olumhlophe esigcawini lifake lithayithi lentanyeni. Awusini ngocu ungakhishelwanga inkomo, ungayona ingodosi. Uma uqomile nje kuukuthi wena usaqomile uyiqhikiza elingaphathi elingafaki lutho. Kodwa mangabe kuukuthi wazela isulukesi kodwa futhi waphinda wacelwa, usuzosina esigcawini usufake ini, usufaka umutsha wakho, wafaka kahle uculo wakho. Ngisho insizwa ingasente ithi ibuka intombi kukhona eyithandayo, ithi awumadoda ubuye le ntombi ibelela khona. Mithi yafika imibona eduza ukade intombi ifaka ucu isiyahlehla, ngobani? Sekuyingodosi yomuntu leyo. Kuyahlukaniswa ngisho ey'ntombini, awulifaki isiketi esingango 1 cm ubuke ukhona la uhlonipha khona. Awuhambi ngekhanda uma uyintombi, ngoba uma wakho mase kubonile ukuthi uhamba ngekhanda uzothi umntanami sengathi akakwazanga ukubona, noma engeke lisho kuwena
useyaqamba umzali usekwazi wena ngesikhathi esirong kade unaso isimilo uyiphethe kahle usekubona njengesuwengu ngoba uhambe ngekhanda wahlangana nomuntu wasemzini angiphathi kubaba angiphathi obhuti bakho intombi mesiqhishelwe inkomo ingakho sithi sisho uhlonipha nala ungawukwendela khona ayona into einganekwane inkomo akuwona umdlalo inkomo nje aziwona umdlalo awuhambi ngekhanda uma uhlangana nabantu basemzini yothini angikhulumi ke ebhlungu sulotsholo ingodo ngoba kusho ukuthi inkomo ziyaphikisana nebezikubona kuwena ukuthi ungaba unkosikazi uma usufaka ibhlungu akekho umama emakhaya ufaka ibhlungu akekho uma ngabe ufika emakhaya kuze kushiwo kuthiwa ngisho ungasuka manje uyendwethu usuke manje emsingo usuke manje yolundi uma ufika into umakoti wakho ehezile kuzosho wena kuqala lo muzi bengiyekona ngifica inkosikazi yakhona ubutshelwa yini ukuthi inkosikazi ibishuqule yaphinda yaheza ihlukanisile uma ufica amadodakazi akho nje ukuthi hayi ngifica izingane zakho zamantombazana ngoba na beyikhombisa ukuthi ngamadodakazi la ekhaya kuyahlukaniseka nje kunezigaba zakhona mangabe lo muntu lowo esefaka ibhlukwe useyaphikisana nenkomo ukuthi wena lo muntu engaba umfazi ngoba akekho umama ufaka ibhlukwe osemakhaya futhi akasoze ngaphandle manakhe emalokishini ihlalele emasabhasini vele emalokishini isikhathi esiningi umthetho awukho awuqinile emalokishini ngakho ngihlale ngiba advise abafethu ukuthi tholani indawo emakhaya manifuna ukuba nomthetho ngoba kunzima ukuphila isintu edolobheni kulukhuni ngeke nje umfazi umakoti afake igqizo afake avenqe ehlale lokishini akulula lento yokuvenqa nje emalokishini abayazi bayizwa ngendaba ukuthi khona umuntu othi uyavenqa into abangayazi leyo ingakho ke ngisho umuntu uthola ukuthi uma ngabe unkosikazi eke wakhomula isidwaba umuzwe ethi emfethu inkulumo ayikhuluma yazi kwenzeka kwami unkosikazi kwafika amakhehla ngithethisa athi usehamba nqunu kuyingoba usuyaphikisana nokuthi wena lo muntu unkosikazi la ekhaya usefana indodakazi ngoba ngisho ukuthi ungahambela olundu uhambele kaNongoma uhambele kuphi uzothi uma ufika lapha kucaca ukuthi lapho ufica inkosikazi kuzobonakala kuzosho wena ukuthi ngifica umakoti wakhona kulowa muzi noma ngingabaficanga abadala kodwa simficile umakoti salibeka udaba ingoba ububona indlela yokwenza ukuthi lo muntu umakoti nisho nomuntu kwemeselotsholo uyacaca ukuthi lo useqala ukungena because ayikho into ephathizwe emzini ayikho into efundwe emzini ayikho into efundwe emzini emzini usufundiswa umkhuba wakhona ekhaya ukuthi la kunento kanje la kwenziwa kanje kodwa okuningi ukufunda kini uma usukhishelwe inkomo uhambe ngekhanda ake nifundeni kumasulumane anikeni ba amaZulu angaziyo ukuthi aphila impiloni nesinto esu8 hayi magano kuphambana inhlangothi thathwe inansi ayikho lonto makusiniselwana hayi thina ngapha imbuzi ayikho inkomo yomncamo akakhansela umuntu wenkomo ayikho lonto inkomo yomncamo njengoba iselobolweni ikhona kuleli lobolo ka11 ikutshela ukuthi lonto leyo ngaphandle kwenkomo yomncamo ukho lo mgcaco angekuphinde inkomo yomncamo njengoba iselobolweni einkomele ezizu11 mangabe ibalwa lonto ikutshela ukuthi akekho umuntu wesifazane osemzini ngokuphelele uma ngabe inkomo yomncamo ingabulawanga ingakho phela sizifika ku11 khona ngisho inkomo yomncamo khona la kulezi inkomo lezi zamabheka kukhona inkomo yombeko kukhona inkomo yesigodo hayi mina ngikhathele nina ngiyabonga ethuba